ebukhosini angibingelele izandla edlula ikhanda lo nibingelelayo umkhulu unkunzi ebomvu umqanso ngakhola mbongolo ngithi angisike elijikayo kulolu daba lukagogo Maweni uza kwethu oyithola esebopheka ngandlela thile ufuna ungena kakhulu kuma details ecase ngoba angikwazi ama merit account ahamba kanjani kodwa ngifuna ukukhuluma la ngehistory ukuthi isukaphi lento nizokhumbula odabeni la lo baba beingane zakhe lo ntombazane lo mfana wakwa SK Khoza nalo owakaZulu imina owaqala waphuma wamkhuza ukuthi akayeke lento ayenzayo yokuthi athakathe izingane zabantu ngoba nakho ethi azondla abantwana bakhe nalapho ngangikukhuzwa ngoba ngithi ngenza ukuba ubaba ngenza ukuba umuntu omdala ngenza ukuba umuntu oyisiniya endimeni yokwelapha ngamtshela futhi ukuthi izikhwama lezi ayisebenzisayo izikhwama zempi nizokhumbula nemana hamba ngena lapha nithi Google mkhulu unkunzi ebovu versus gogo Maweni nje wabona lawo mavideo lapho ngangikhuluma khona ngichaza ukuthi ufakeni wafakani wakhanda izizwe ethakatha laba bantwana ngidluleke lapho wangethuka wangicapha ngenhlamba wenza yonke into ngamtshela ngathi angithukwa mina ngenhlamba ngoba mawuthuka mina ungcolisa abantu bama bangembetha bazindlondla ngathi sondela gogo uze ngizokuhlambulula ngoba ngangifuna ukuhlambulula lento engangiyibona kuyena eyisiqalekiso sobumnyama nalo muntu omembethe oza nobumnyama ngase ngithi akaphatha imbuzi emhlophe iyokungigeza asuse zonke lezi inhlamba akade ngicapha ngazo ngoba phela ungcolisile uma umuntu oyinyanga ngempela njengaye umuntu onobungoma njengaye eyinyanga yangempela fanele ngabe uyazi ukuthi mawungcolisa umuntu oyindlondlo wathuka noma wanyathela umuntu oyindlondlo noma omakhosi kule ndima yokwelapha fanele uhambe lo muntu yomhlawula umgeza ngoba phela izinhlamba ziyangcolisa izinhlamba ziyiziqalekiso izinhlamba ziyahlambululwa fana neziqalekiso ziyahlambululwa manje mawungakwenzi lokho idlozi lami mina luhlezi likumangalela ngaso sonke isikhathi kulungeleka ngedlule lapho ngifuna ukukhuluma nanazi izinyanga lezi engiyibona la zixhaphakile ethunyelwa ama video left and right niyamemana impela nina zinyanga ngifuna ukukhuza lokhu kunina nize nazi lokhu ukuthi ngikusho ejuleni kwenhliziyo yami ningamaxoki nina ningamaphiqiphiqi abanye benu hayi ukuthi bazoya lapha ngomhla ka27 beyokhalisa ugogo Maweni kodwa bazoya laphana ngoba bawosomathuba bafuna ukuvela kunabo bebekhona enkantolo nina nizinyanga anazi yini ukuthi icala uyahamba uyogawula imithi icala ushaye ngomuthi uliphephethe yini nina ningasho ukuthi thina sizinyanga indlela esokusupporta ngayo sizongena ezigodlweni sihlanganise isigungu sezinyanga sihlanganise ikhubalo silishaye siliphephethe lecala uma nizinyanga ngempela ezazi umuthi mina nginawo umuthi mina nginawo umuthi la esigodlweni sami nginomuthi mina ucala kalithethwa bayawazi abantu kabake bafika la ekhaya kunkunzi ebovu bazolanda umuthi wecala lo muthi mina ngiyawukhipha manje ubona futhi nguhlola ngibona ukuthi cha bekufanele uyenze lento ofanele uyenzile bese ngiyakunikeza lo muthi ukwazi ukusizakala ngoba umuthi nawo mawudedela lo muthi lo ucala kalithethwa nawo usebenza ngedluzi uhamba nedluzi okuyilo elifika lihambe liphebeze lenze konke lapha bese level yakhipha manje nina nikwazi ungena esigodlweni lapha nihlanganise nizigungu nokuthi nihambe nohlala enkantolo lapha enkantolo niyokwenzana enkantolo yile niyoyenza enkantolo ngoba ngeke nikhuluma niwazi umthetho ninoneka amasende lapha enkantolo inikhalisa ingane yabantu lapha niyoyikhalisa ukuthini muyinyanga yangempela ngene esigodlweni lapha ugaya umuthi bese uyamfonela ugogo Maweni nginalo ikhubalo la lingakusiza mawuphuma lapho ngebheli wozothatha nanku umuthi
ilabo bantu ke ababe bemsupport okwangempela kugogo Maweni. Mina nje ngiphumela obala ngisasho namanje ngeke ngimsupport ugogo Maweni ngoba unecala la ethongweni lami. Wangcolisa ngeinhlamba zakhe ngeke ngimsupport. Uyoza la kumina acela uxolo aqhubha imibuzo emhlophe angigeza inhlamba zakhe kuma ethola into ethelelo kumina ethola uxolo. Sengamnika ngisho ikhubalo ke ngalelo langa. Kodwa kwamanje cha. IsiZulu sithi ayinuki ingosi wanga. Ayinuki ingosi wanga. Mina ngeke nje bangisukela abantu bathi ngibulala umuntu noma ngenza into ethile noma ngeke ngihleli la isuke ikhona into engiyenzile. Kodwa ke asibheke ayinuki ingosi wanga ngisho njalo. Mina nginyanga mina ngazi ukuthi umuntu makuthiwa ufuna ukushaya umuntu uyamshaya ngendwangu ebovu noma umshaya ngendwangu emnyama. Nathi indwangu emnyama yabona indwangu emnyama le indwangu emnyama le la umuntu masehluphile mayesedelele kakhulu umuntu esengixakile ngithatha nayo indwangu emnyama ngithatha ibutho mina ngathwa sibutho ngithatha ibutho ngihambe ngiyomgqiba emathuneni lo muntu kusuke ngimhambisa ayezulu inkoyise emkhulu hayi ukuthi ngize ngiqashe osikhotheni ngiqashe amaphara ngiqashe lezi inkabi wonke umuntu angaba nayo inkabi mayethanda. Kodwa ngisibonga isidingo senkabi angigadwa mina ngiyahambela ngoba anginanxa nabantu. Awukwazi ukuthi uhambe wona abantu uhambe ubulala abantu kuthiwa uyathinteka kubantu abafile uyinyanga yangempela ulapha ngoba fanele uwazi ukuthi idlozi lakho liyangcoliseka nalo. Umsamo wakho uyangcoliseka. Wathinteke entweni eyikhipha umphefumulo eyithinta igazi wazi ukuthi nawe idlozi lakho liyahlehla liqhele ugcina ususele wedwa. Manje ke ngisaphinda akuyona ipolitiki le ukuthi ugogo Maweni usenkantolo. Akuyona ipolitical rally la nizomemana khona nithi asambeni siye enkantolo. Ngize ngithola incingo la kuthiwa asambeni angiyona leyo nhlobo yenyanga mina. Mina ngiyindlondlo mina ngihlala la esigodlweni sami ngilinda abantu abazolashwa. Angiyi lapha enkantolo ngeke ngize lapha enkantolo angiyona inyanga mina ehamba enkantolo. Angiyona futhi ipolitician mina. Ngeke ungibone ngisho nakwirally eyodwa kodwa ngiyasupporta ngihleli la endlini. uMK nje ngiyawusupporta ngihleli la endlini. Nizobona ngevideo engiyenza ukuthi umkhulu uMK. Mekhono enkantolo uyeza kumina afuna umuthi mkhulu ngenkantolo ngicela ucala kalithethwa ngimnikeze umuthi abeke inkomo yami phansi. Angiyi lapha enkantolo ukuyosupporta ezinye inyanga. Hayi ngoba nginzonda noza ukuthi impela kodwa uma uyinyanga fanele wazi ukuthi ama limitations akho uhamba wena ugcinaphi. Angiyona inyanga ka TikTok mina. Angiyona inyanga ezohamba intazi ezinkantolo namajazi. Ngeke ngikwenze lokho. Ingakho ke ngithi namaxoki nina namaphixiphiqi ngoba abanye benu lapha bayofuna udumo. Hayi ngoba kukhona into abazoyenza. Lapha enkantolo ukhuluma ummeli, ukhuluma umshushisi, ukhuluma ijaji, magistrate. Nina niyokwenzani? Ngoba lento ningahlala ezigodlweni zenu niyibuke ku-TV lento. Leli cala lika Maweni. Musani ukuba osomathuba mhlathini ngiyanikhuza. Musani ukuba osomathuba. Hlalani ezigodlweni zoyihlo nokhokho benu nigaya imithi nisiza abantu nilapha abantu. Finish. Sengihambe sengisayinile. Kunze mkhulu kunze bovu umqanso ongakhola mbongolo ke lo ukhuluma sengishilo.